Bafowethu angithembe niyaphila. Bafowethu ngiyaqonda ukuthi imindeni ezizalwa kuyona asikhethelanga yona. Futhi nabantu abasiphethe kuyo imindeni asikhethelanga bona. Ake ngiphawule ngalolu daba lolu bafowethu lwakwaDlamini lapha ya kwamfowethu uSicebi. May his soul rest in peace. Bafowethu akwazi ukuthi ngathi mase ngifile ngabe kulungiswa indlela ukuthi ngcwatshwe abantu bebe busy nento unnecessary njengale yokuthi kumele kuqedelwe indlu umfowethu ayishiye eyakhile. Okumqoka njengamanje ukuthi insizwe ifihle, and may his soul still rest in peace. Bese bafethu okunye ke kulandela after bebengeke belinde bafethu abantu bakaDlamini kwenziwe insizwe ifihlwe kahle ngesizotha ihambe ebese ke after ke bese khane ke kukhulunywa indaba zama donation, because umuzwayo awubambi lutho ekutheni ingcwatshwe. Yabona ayikho into ezovimba ukutheni uSicebi angcwatshwe. So lama camera angena kwaSicebi manje awani bafethu before umuntu ukuthi angcwatshwe, ebese ke after ke bese kucatshangelwa izingane zakhe ke phela ifalazo leliyana bekwazi bese siyakwazi ukuthi sifake imali ke manje kulungiswa kuqedelwe indlu eshiwe ikhanda uSicebi. Okwani lo futhi ama camera ezongena ekhaya kucela ama donation before umuntu angcwatshwe bafethu. Hayi bangani bami, umndeni wakithi wanyawo nawo Nxumalo ningalinge nenze into enjengaleyo. Angazi mhla ngifa ngofa nginjani, whether amandla ngoba nginawo noma ngoba ngingasenawo amandla, but ngobe ngikudinga kunina okukhulu kakhulu ukuthi ningifihleni nesizotha. Okunye ukuthi nodayisa ini kwami nenzeni ngakho angingene lapho, kodwa nje manje ngifihla nje ngezizotha qala nithi noma nibanga ndelelana nithukana kodwa mina senengifihlile ngesizotha. Ngiyabonga. Asena wisela pe wena wato tikizio yangu basa awanga tarangalo papa Nobody knows.